Doctrine Hub Nevuma FM uphakamano wakhoza lo uzozwa ke ukuthi ngihlele esiqikini sika mfundisi uNkosi osathe shelele odokotela bathi akaphumule usebenza kanzima kakhulu sizombeka ke emkhulekweni umfundisi makubi kakhulu kodwa uyalidinga leli khefu mfundisi unjengesosha mfanele nize ilwe mawuthi slow down phela unakekele lokho kunye komzimba kodwa siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngaye futhi asithukile ukumbeka nje emkhulekweni siyakwamukela ohlelweni siyathemba ukuthi impela sonto yakho ibihamba kahle makhona abasilalela bakade bestakile laphana kwisnow siyambonga uNkulunkulu ngokuphepha kwabo sikhalisane kakhulu nalaba abagcina beshonelwe lapha yani isimo singajwayelekile simbi kakhulu kodwa ke inhle inkosi ngoba nakho sikhona sibonga ukuthi usakhela isikhathi sokuthi uhlale nathi usilalele namhlanje sifuna ukukhuluma ngendaba yokushuqula nendaba yokugqoka amabhlukwe esontweni ukhona umunye wabalaleli bethu mosicele partner sonto wathi ake sithinte lento le noma sadlula kuyona kulamasonto adlule wathi sayikha phezulu kakhulu kungasiza masingase sithi ukungena sigcile kuyona ngoba iyinkinga kubantu abaningi iyavuma ke inyanga njengoba kuyinyanga yamagugu yamasiko iHeritage Month September yesisikhathi ukuyithinta into enje ukuthi sixoxe ukuthi isiko impilo lethu thina njengabantu abamnyama ikakhulukazi li-intersecta kanjani nokukholwa kwethu nezwi likaNkulunkulu malikhuluma sometimes ngezinto esizizwa engathi likhuluma ngalezi zinto zakithi ingabe lisho zona ngempela isebenza kanjani le ndaba yokushuqula ekhanda iyona esogxilena kakhulu sibuye lapha ku1 Corinthians 11 siwachaze nje yonke lawo mavesi so ithinta neyamabhlukwe noma sayithinta yona kuDeuteronomy bese siyeza ukuthi yini nofuna ukuyazi kuthina ukuphawula kwakho ndila kanjani nezinto ezinje kwelakhi ibandla ungabasiza kanjani abanye abazalwane siyokunika leso sikhathi maligamanxa ihora ake siqale ke ngokukhuleka before singene endabeni yethu namhlanje siyakubonga Nkosi umuhle ulungile ngoba uthe wena sifanelwe ukubhujiswa ngenxa yeziphambeko nezono zethu ngothando lwakho wathumela indodana yakho yazozalwa intombi Maria izweni lakaIsrael yakhula yayindoda yafa esiphambanweni ifela ezethi izono ungasazange isono wamenza wayisono ukuze thina kuyena senziwe sibe ukulunga kaNkulunkulu siyakubonga ngalomusa naloluthando osithande ngalo ngiyathandaza ukuthi babe baningi abawaziyo lomusa zibe iningi inhliziyo engazokuqina kodwa ezizothamba zithanjiswa amandla kaMoya oNgcwele zithi mayilezwe ivangeli zingagolozi kodwa ziphenduke ezonweni zazo bese ziyasindiswa zixolelwe izono zamkeliswe uMoya oNgcwele zibe abantwana bakho zifunda ukuphila ngokulunga thina sewusindisile sikhulise Nkosi usilekelele usize sinqobe izilingo ezisasele impilweni zethu sikwazi ukukulingisa endleleni esiphila ngayo kuyona yonke imikhakha yempilo zethu sikulingise emabandleni indlela esibehave ngayo indlela esiphatha ngayo sikulingise emsebenzini la sikhona sikulingise singenayo imisebenzi usifundise ukubekezela kwakho sikulingise emakhaya emshadweni yethu indlela esikhulisa ngayo abantwana noma indlela esiphila ngayo nabazali bethu sikufuze kukhona konke khona abantu bezobona ukulunga kwethu badumisa igama lakho lihlobiseke ivangeli libe lihle lingadeleleki lihlazeke ngenxa yokungenzi kahle kwethu esibiza igama lakho sisize ke Nkosi khona uzokhazimula ngilekelele lolu hlelo namhlanje lela abalaleli abazongena ba comment babuze ngendlela yakhayo ezoba usizo kwabanye kulela bonke abalalele kuthi kungabeki isikhathi esichithekile kodwa kube isikhathi sokwakhiwa uwena ngomsa wakho siyamkhulela umfundisi uNkosi sibusiso sethu osinikeze sona musizo olukhulu empilweni zethu nabaningi iba nayo Inkosi exayikeni kwakhe ngokugula
umlekelela lulame masinyane maphile eqinqo makwazi ukuqhubeka abe usizo phakathi kwethu njengalokhu umnikeza iziphiwo eyidingwa yithina. Siyakubonga kakhulu ngayo, sikunikeza udumo egameni lika Jesu, amen. Ngikukhumbuzeke ngaphambi kokuthi singene kwi-topic namhlanje ukuthi sinale yankomfa esihlelayo ngoNovember mhla ka9 laphana eKhanyeni number 8 Harvey Road ePinetown kabeni yePindali. Mhla ka9 nomgqibelo siyaqala ngo9:30 kuze kuyoshawa 3:30 ilanga oluspenda nathi. Ungakhathazeki-ke yaba khona lunch ukuthi ukwazi ukubamba umoya while sidla idili lezwi likaNkulunkulu. Simemile umfundisi uMbhele walapha eFaith Mission Manase Worship Center eAdams uzobe khona indoda kaNkulunkulu. Sihleze sibacinga abantu abathanda iqiniso abangenamahloni ngalo abafuna ukulumemezela abaqhuquzela abanye. Umfundisi uNkosi uzobe khona meshumayela nabanye abefundisi eniyaye nibezwe sisebenzisana nabo. Siyojabula kakhulu-ke mawuba khona usijoyina. Ayikho registration ovela uqhamuke nje kodwa usizeke ngokuthi usazise ukuthi uyeza khona soba ne-idea ethe ukuba accurate ngeyinamba khona sokwazi ukulungisa kahle kakhulukazi la indabeni zokudla. Masithembe ukuthi siyokubona sibe nesikhathi esimnandi nawe. I-theme yethu kulonyaka ukufuna umbuso kaNkulunkulu kuqala. Funani umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe kuqala. Ningafuni kakhulu into zasezweni kwakusho uJesu esho kubafuni bakhe. Msana ukukhathazeka kakhulu ngokuthi nizodlana nizoqokani abezizwe bantu abangakholwa ileyo nto abayiphilelayo. Kodwa nina funani kuqala ukuxolelwa kwezono zenu, ukwamukelwa kwenu embusweni kaNkulunkulu, ukubhalwa kwamagama enu ezincwadini zokuphila. Funani leyo nto, funani ukukhula enkosini, ukwazi ukuphila ngobungcwele ukuze nibe nomvuzo omuhle emazulwini. Konke lokho kunye ubaba uyazi ukuthi niyakudinga. Uyonikeza lokhu enikudingayo ngesikhathi enikudinga ngaso. Musana ukukhathazeka ngakho. Baningi abantu bahlele emabandleni beza abantu ngilokhu ngisho nje bezwa kuthiwa abantu bayathandazelwa bathola imisebenzi bezake. Bathandazelwa mhlambe ngempela umuntu awuthola umsebenzi ahlaleke. Akakaze adlule lapho. Wazi ukuthi la indawo engisizakala khona ngeindaba zemsebenzi. Omunye wafike egula ezwa kuthiwa abantu bayaphiliswa wafikela lokho imshado uxakekile ezwa kuthiwa kune counseling enhle la bayasizakala abantu emshadweni yabo. Akakaze adlule kulezi zinto zezwe akhulume ngezono zakhe nesihoko asengozini yaso. Akakaze afunde ukwethemba uJesu owafela izono njengomsindisi wempilo yakhe. Akakaze amamukela umoya ongcwele. Aqale kafunde ukuphila kahle, ukwenza kahle, ukuveza izithelo zikamoya. Namanje noma omunye uyayithi usindiswe ngempela kodwa ayikho into ayikhuluma noNkulunkulu ngaphandle komsebenzi nomshado nokuphiwa abantwana nemali nepromotion. Yonke into kuyena ingalomhlaba nje nalelizwe. Sifuna ukuzolungisa izinto ezinjalo ke noma ngabe usuhlele enkonzweni isikhathi esiduna njalo sindiswa phela. Ileyo nto uKristu ayizele emhlabeni. Hayi nje ukuthi sikwazi ukuba abantu abangakholwa kodwa abanempilo ekahle. Kusiza ngani ukuzuza izwe lonke bese ekugcineni ulahlekelwa ukuphila kwakho? Lungisa indaba yesono nokuxolelwa kwaso. Konke okunye kuyalandela khamba ngemuva. So besikhuluma lezo zinto ngomhla ka9 November. Asithembe ukuthi uyoba nathi sikubone. Siyabonga kakhulu inkosi lapho. Namhlanje sikhuluma indaba yokushuqula noma ithi nje ukugqoka abantu besifazane okuthintana nama symbols authority ne submission. Siyazi ukuthi akhona amabandla la khona ku-insistwa ukuthi umuntu wesifazane kufanele ashuqule. Isikhathi esiningi kuba abashadile kodwa ke khona la okuthiwa nje wonke umuntu wesifazane kufanele ashuqule iduku noma ke kube khona into ayibeke ekhanda.
bese kungena indaba ukuthi ibhlukwe alifunakali, kumele agqoke ingubo noma isketi umuntu wesifazane, umthetho nje webandla wamaMidi namaPheresiya ongaguquki. Sifuna ukubuka leyo nto ngoba kaningi yayifundiswe from 1 Corinthians 11 kuthiwe izwi likaNkuluNkulu elisho njalo. Ngiyafuna siwaqondeke lawo mavesi ukuthi athini. Engizokusho ngakuzumi nje, angifuni ukucathamela, ngifuna wazi ukuthi ngiyakuphi. Engizokusho uma ngibuza umbuzo ukuthi ingabe abantu besifazana abakholwayo baphoqelekile na ngokwezwi likaNkuluNkulu ukuthi bamboze emakhanda. Impendulo izothi landela lokho okwamukelekile kwisikompilo lakho okuvezayo ukuthi wena uyindoda ephethe authority kaNkuluNkulu noma umuntu wesifazane othobekile njengokohlelo likaNkuluNkulu ngomuntu wesifazane. So ke lokho kuhambisana naleyo nto. Mawukuthi kukushuqula shuqula phela, mawukuthi akusikho ukushuqula then asikho isidingo. Kodwa kubalekile ukuthi akuvele le ukuthi uyayibamba irole yakho uNkulunkulu akunike yona njengomuntu wesifazane ubizela ukuthi umthobele owesilisa umyeni wakho. Sometimes ke kuba khona into okhombisa ngayo endleni ogqoka ngayo kwamanye amaculture ukuthi kunjalo, kwenze lokho. Okubalekile ukuthi ubambe irole yakho uNkulunkulu asuke ekunikeze yona. Lento siyibona ku 1 Corinthians 11. Makuthi uliphethe iBhayibheli lakho mfunda nami lapho sizobuka sisuke ku verse 3 kuya ku verse 16 u 1 Corinthians 11. Sobuka nje wonke lawo mavesi. Ku verse 3 umpostoli uPaul uqala aveze lento yokuthi amaKristu kumele ayihloniphe idesign kaNkuluNkulu mayelana nokuthi ubani okumele abe inhloko nokumele athobe. AmaKristu ayihlonipha leyo nto. Ku verse 3 uthi kepha ngithanda ukuba nazi ukuthi uKristu uyinhloko yawo wonke amadoda. Inhloko yowesifazane indoda nenhloko kaKristu nguNkulunkulu. uKristu uyinhloko yawo wonke amadoda namadoda anenhloko. Awazona nje indlovu engaphikiswa, awayibusi, ayabuswa. Amadoda anayinhloko, uKristu inhloko yamadoda. Kodwa wesifazane eyakhe inhloko yindoda. Yebo, uKristu uyabusa naphezulu kwabantu besifazane, kodwa futhi ubeke amadoda phakathi kwakhe nabantu besifazane. Kakhulukazi umuntu wesifazane mayishadile, then umyeni wakhe umediator iauthority kaKristu empilweni yalo wesifazane. Owesifazane ubizela ukuthi amthobele lo wesilisa, uNkulunkulu menze wayinhloko phezu kwakhe. Iprinciple ke le esimele njengamaKristu kuyihlonipha siyamkele noma ingathini imbokodo ezweni, kodwa nalo izwi likaNkulunkulu thina esikholwa uNkulunkulu esilamkelayo sihambe ngalo. Noma ku kade sukuyinyanga yabantu besifazane ku August bevuka umbhejazana abasezweni, thina besifazane esikholwayo, nina besifazane enikholwayo liyahlonishwa izwi likaNkulunkulu noma kungakhona abanye abakushoyo kuzokala sengathi kufuna ukuzonikhulula. Ungavuma ukukhululwa la uNkulunkulu akubophe khona, just like kungafanele ungavuma ukuboshwa la uNkulunkulu ekukhulule khona. Ngoba ku verse 4 uya lapha ku 6 ubona ke manje ukuthi amaKristu kufanele ayiphathe ngendlela ephambana nedesign kaNkulunkulu ngokwesiko lawo. Wonke amasiko nendlela abamba ngayo lento esibona ku verse 3 yokuthi indoda iyinhloko, owesifazane kumele ayithobele. Wonke kamasiko neindlela zokuthi leyo nto yenzeka kanjani. AmaKristu ke awachezuki lapho ngoba ayayihonorisha ihlonipha idesign kaNkulunkulu. Uthi ku verse 4 ileyo naleyo ndoda ekhuleka noma eprofetha yemboze ikhanda layo ihlazisa ikhanda layo. Uzobona moqhubeka ukuthi eKorinte indaba yokuthwala into ekhanda uyindoda iyayiveza ukuthi uzenza umuntu wesifazane wena mawenze njalo. Uthi ke uPaul la mawuyindoda ephambana nesymbol yokuthi wena urepresent uKristu, uzenza umuntu wesifazane uthobe, uyahlaza ikhanda lakho, uyamhlaza uKristu ngokwenza njalo. Verse 5 kepha ilona lo wesifazane okhuleka noma eprofetha lingemboziwe ikhanda,
uhlazisa ikhanda lakhe. Ngokuba kuyafana lokho nokuthi uphucile. Uma owesifazane engathwele ekhanda kungcono agundwe. Uma kuyihlazo kwesifazane ukuba gundwe noma phucwe makamboze. Abantu ababegunda kwakuba isikhathi esiningi sometimes ama-prostitute, yabona nje amahlongandlebe abantu besifazane afuna kwazi wonke umuntu ukuthi akho umuntu ongibusayo mina. Ngizenzela umathanda nenwele zami ngayigunda nje mangithanda. Sometimes kwakuba ama-feminist. Abantu besifazane ababe amavukela mbuso ngokweculture bengafuni ukwamukela iauthority yabayeni babo. Bethi manigunda nathi singagunda. Ngenze ngikuthandayo ngizukuzwa ngomuntu ukuthi angenze njani ngeinwele zami, angirecognize ikhanda phezukwami. Uthi uPaul kuyihlazo ukwenze njalo ngoba kwakuveza umuntu wesifazane ongayamukeli irole uNkulunkulu amnikezwe. Uthi ke nokungathwali kunjalo, mawungafuna ukuthwala kwakuveza leyo attitude yokugolozela iauthority uNkulunkulu akubeke ngaphansi kwayo. Uthi kungcono kuvela ugunde ngoba phela wenza into efanayo, uyarebella vele. Awumrecognize umyeni wakho njengenhloko yakho, awurecognize ubuholi babesilisa uNkulunkulu ababeke phezukwakho baba khona, uyamrejecta kwayena lo Kristu oyinhloko yamadoda, wenza amadoda ayinhloko yakho. Vele kuyihlazo kwakhona salo sukwenza konke ingakhethi ongafuni ukuthwala ekhanda. Kuyafana nokuthi akavela gunde, kuyihlazo nje. eKorinte kwakunjalo ngalezo ikhathi. Uma ubuka uverse 10 uyayibona lento engilokhu ngiyisho ukuthi into yaseKorinte. Uthi kuverse 10 ngenxa yalokhu owesifazane kufanele abe nophawu lwesithunzi ekhanda ngenxa yengilosi. Kumele abe nophawu lwesithunzi. Elezulu malithi isithunzi kukhulunywa ngeauthority lapha yana. Moyibhale kanjalo Paul kumele abe nophawu leauthority ekhanda lakhe. Ngamanye amazwi akabe nophawu oluveza ukuthi uyayamukela iauthority uNkulunkulu ambeke ngaphansi kwayo yomyeni wakhe. Ngamanye amazwi lento yokumboza ikhanda yayiwuphawu, isymbol eyayirecognize eKorinte ukuthi ikhuluma ngomuntu wesifazane owamukela ukuthi uphethwe umyeni wakhe, uyithobile, uyayamukela irole kuba umuntu wesifazane emphakathini, akavukeli amadoda afune ukubusa phezukwawo, afuna ukubusa phezu komyeni wakhe. Uyayamukela le design kaNkulunkulu uPaul akhuluma ngayo kuverse 3. So ke ukuthwala kwakuchaza lokho uphawu. Ibalekile lento ukuthi uphawu ngoba then izimpawu ziyashintsha noma iprinciple yokuthoba nokuthi ube nenhloko phezukwakho ingashintshi. Ayishintshi kuona onke amaculture. uNkulunkulu wakumisa nje, uzobona uma iqhubeka uPaul ekhuluma ukuthi uyibusele ekuqaleni kuGenesis. Kodwa uphawu lokuthi kuvela kanjani ukuthi wena uyayamukela leyo principle lungashintsha ngokweculture. Leke yokumboza kwakuyiculture seKorinte, njengoba kubuye kube njalo kwamaningi amanye amaculture including iculture yakwaZulu ekhathini zakudala, sometimes even namanje kwezinye indawo isakhona into enjalo. Uthi kuverse 13 uma einabisa futhi lento yokuveza ukuthi kwakuyiculture, uthi verse 13 nqumani nina ngokwenu ukuthi kufanele yini ukuba owesifazane akhuleke kuNkulunkulu engathwele ekhanda na. Ake nibukele nje nina baseKorinte ukuthi i-right in lento. Kanti imvelo, verse 14, imvelo luqobo lwayo ayinifundisi yini ukuthi indoda ineyinwele ezinde kuyihlazo lokho kuyo, nokuthi uma owesifazane eneyinwele ezinde kuludumo lokho kuye na? Ngokuba uphiwe inwele ukuba zibe isembozo kuye. Kepha uNkulunkulu umuntu efuna ukuphika inkani, thina asinawo umkhubo njalo futhi namabandla kaNkulunkulu awanawo. Uthi uPaul ngisho imvelo nina bazalwane baseKorinte iyanitshela nje lento ukuthi uma indoda inenwele ezinde kuyihlazo kodwa owesifazane emayinenwele ezinde kudumo. Usho ukuthini uPaul? Akasho ukuthi ngokwendalo in-nature, indlela uNkulunkulu adale ngayo umzimba womuntu nescalp somuntu la ekhanda, inwele mayiphuma ezendoda ziba mfishane zowesifazane ibezinde. Akusinjalo. Uma indoda ingayigundi inwele nazo ingaba zinde nje njengowesifazane. Mayethi imvelo ukhuluma ngeculture uPaul. Imvelo, indlela nje izinto eziyona
iyanikhombisa ukuthi indoda enenwele ezinde kuyihlazo kanjani Paul, ngoba sometimes uIsraeli wawuba nenwele ezinde amadoda khona. Uyakhumbula nje ukukhulunywa ngoAbsalom kuthiwa zayinqunywa kanye ngonyaka zikalwe zibe ngakanani abanazi babe nenwele ezinde. Kusho ukuthi mayethi imvelo qobo lwayi yanifundisa ukhuluma ngendlela izinto ezaziyona la labantu ayibabhalela babekhona. Akusiyona universal principle ngoba kusiyo yonke indawo njengoba ngenza isibonelo njengamaJuda. Uma ethi imvelo uqobo yanikhombisa usho ukuthi indlela izinto ezaziyona eKorinte yayibakhombisa ayigunda kamaGreek, amaKorinte ayemaGreek, amadoda abanenwele ezincane abesifazane zibe zinde. Ukhuluma ngaleyo nto kuPaul emayithi imvelo. Ngakho I hope uyabona ukuthi then lento yokwemboza kwakuyinto eyayisiko laseKorinte, nokugunda inwele zibe mfishane. Kwakuyisiko laseKorinte, amadoda khona yenze njalo abesifazane babe yidedela zibe zinde. Mawubonakala nje umuntu wesifazane unenwele ezincane eKorinte kwakwaziwa ukuthi uthini. Kwakwaziwa ukuthi ile genge le ngaphathwa le, noma ilamahlongandlebe noma ama prostitute, abantu besifazane nje abashoyo ukuthi angiphethwe umuntu mina ngenza umathanda futhi angizukuzwa ngeculture onguNkulunkulu wenu ukuthi ngenze njani, ngenze ngikuthandayo ngelento ngeenwele zami nomzimba wami. Uthi ke uPaul abesifazane abakholwayo kakumele kube njalo. Ithi siqedelele emlama verse esiweqile. Uma ubuyela kuverse 7 uthola izathu zokuthi yindaba uNkulunkulu vele ethi akube neauthority nesubmission. Yindaba indoda inhloko wesifazane kuthiwe akayithobele. Kuverse 7 uthi ngokuba indoda ngokweqiniso ayifanele ukwemboza ikhanda. Lokhu ingumfanekiso nodumo lukaNkulunkulu kodwa wesifazane udumo lwendoda. Indoda ingambozi ngoba irepresenta uNkulunkulu, umfanekiso kaNkulunkulu ngokuthi iyona ene-authority ekhaya. Amadoda futhi ane-authority ebandleni. uNkulunkulu uthe kube wona aholayo abefundisa ama-elder ebandleni. So ke awumfanekiso kaNkulunkulu in that sense. Nabesifazane bawumfanekiso kaNkulunkulu ngokuba abantu abanomoya abadalwe ngokumfanekiso kaNkulunkulu, kodwa ngesense ye-authority kuyona into okukhulunywa ngayo la, indoda ifanekisa uNkulunkulu iyona esemandleni. So umfanekiso nodumo lwaNkulunkulu. Wesifazane udumo lwendoda ngoba wamkela ke iauthority kwindoda yena bese eyayisebenzisa for example einganeni noma ezintweni ekusuke kufanele zenziwe kuma projects enziwa ekhaya nasebandleni. So ke uba udumo lwendoda uma eyilalela ehlonipha, just like indoda iudumo likaNkulunkulu uma ihlonipha uNkulunkulu yenza izinto ngendlela uNkulunkulu asho ngayo. Ku verse 8 uthi indoda ayivelanga kowesifazane kodwa ngowesifazane owavela endodeni. Ngokuba indoda ayidalwanga ngenxa yowesifazane kepha owesifazane owadalwa ngenxa yendoda. Uyakhumbula iGenesis, uNkulunkulu waqala ngoAdam, wasekhipha ubambo kuAdam iRib wadala uEva. So ke owesifazane wavela endodeni. uNkulunkulu wakhetha ukwenza njalo. Uthi uPaul ngakho abesifazane kufanele bathobe ngakho indoda inhloko. uNkulunkulu wayikhethela nje wadesign. Eyilwaneni for example uNkulunkulu wavela wathi akuvela izilwane, zavela zonke kanye kanye. Makugcwala izilwane enabuzelayo nezinhlanzi emanzini, akube nezinyoni emkhathini, konke kwavela kanye kanye akazange. Kodwa mayisenza umuntu wenza ngendlela eyahlukile, waqala ngendoda. Wayingabadala kanye kanye, kodwa le design yokuqala ngendoda yayine message for thina kuyona. Ile message uPaul asikhiphela yona la ukuthi wayichaza ukuthi ufuna lo abe owokuqala, lo kube uyena oholayo, lo uyena ozonakekela ukwazi uNkulunkulu bese enza intando kaNkulunkulu kubona bonke abanye abalandela emva kwakhe. Uyena ozoba kwi-authority abe umholi, uzothatha i-responsibility lo ne-initiative yokuhola laba abanye abazomlandela ngendlela uNkulunkulu amyale ngayo. Verse 9 ngokuba indoda ayidalwanga ngenxa yowesifazane kepha owesifazane wadalwa ngenxa yendoda. Wathi uNkulunkulu akuhle ukuthi umuntu abeyedwa, ekhuluma ngoAdam. Wasothi ngizomenzela umsizi onjengaye. uEva udalwa nje, udalelwa ukulekelela uAdam. Ibalekile leyo nto indlela uNkulunkulu enza ngayo nalapho ine message yokuthi owesifazane kumele amthobele owesilisa ngoba udalelwe yena. So umuntu mayeseshadile ula ngenxa yomyeni wakhe, akamdedele kuNkulunkulu amsebenzise umyeni wakhe ukuhola ikhaya, angavukeli ukubusa umyeni wakhe afuna ukuthatha amandla phezulu kwakhe. And uma
kunama symbols kwi-culture aveza lokho akawabambeke lawo ma-symbols. eKorinte kwakukuthwala leyo symbol, ngoba kuvesi 11 uyayibhalansisa uPaul ngoba ingozi lento engiqeda ukisho yenza amanye amadoda athi uzwile umfundisi utheni sami isicathulo esikhala la, akafuni uNkulunkulu kube njalo. Kuvesi 11 uthi nokho enkosini owesifazane akalutho ngaphandle kwendoda, yebo, bese sizwile Paul. Kodwa mayesethi nendoda ayilutho ngaphandle kowesifazane, ngokuba njengalokhu owesifazane vele endodeni kade seshilo ngoEva, kanjalo nendoda izalwa ngowesifazane. Sonke sinjalo, uAdam kuphela ongazalwa ngowesifazane, kodwa ke konke kuvela kuNkulunkulu. Ngamanye amazwi kunebalance la uNkulunkulu afuna ibe khona. Akafuni amadoda abe arrogant, abe yindlove engaphikiswa, ayibone emakhulu kunabantu besifazane. Ngakho uNkulunkulu wenza ngamasibomo ukuthi esemkhiphile uEva kuAdam, bese ke uKayini noAbela noSeth bonke baphume kuEva. Uzophakama uthini ke manje, ngoba uzalwa uyena phela manje lo mama. uAdam wayevele kuNkulunkulu, uNkulunkulu wadala uEva kamumva. Emva kwalokho kuyazalwana ke manje, nami nginomama ongizalayo, nawe nomama okuzalayo. Ngakho awukwazi ukuphakama phezulu kwabantu besifazane uzenza unqoshishilize sengathi awubadingi. Siyadingana uNkulunkulu wakha le interdependence enhle phakathi kwamadoda nabantu besifazana. Akekho ongasurvive ngaphandle komunye. Makuthiwa amadoda salawodwa ezweni ingaphela ihuman race, mabesifazane bebodwa ingaphela ihuman race. Siyadingana, ngakho siyathandana, siyanakekelana, siyahloniphana, siyazisana, kodwa sibamba ama roles uNkulunkulu asinikezwe. Namadoda mayihola awaholi ngendluzula nesihluku, kodwa ahola ngobumnene nothando njengoKristu ebeka phansi ukuphila kwakhe ngenxa kamakoti wakhe ibandla. Namadoda akholwa ayahola kanjalo, ahola ngobumnene, ahola egqoka ama-gloves amhlophe, abaphatha ngendlela enenhlonipho abantu besifazane abakhona empilweni zabo, awabagqilaza bacindezele. Nabesifazane abakholwayo bawathobela amadoda ngoba baphethwe kahle vele, abavuka umbhejazane ngoba ayikho into abadinga ukuyilwela. Kumnandi ukuphathwa uKristu, kumnandi nokuphathwa umyeni olingisa uKristu. Kumele kube njalo ebandleni kaNkulunkulu. So ke masibuyela kulento yokushuqula nokungashuquli, makuwukuthi la ukhona wena indlela oveza ngayo ukwamukela irole yakho njengomuntu wesifazane kuwukuthi shuqula phela. Ayikho into ekulahlekelayo ngokushuqula mawukuthi kunjalo. Okungamelanga ke kodwa sikwenze bafowethu befundisi kakhulukazi ukuthatha lamavesi sithi niyabona abantu besifazane uNkulunkulu uthi shuqula, mawungashuqulile uyahlaza ikhanda lakho. Cha, akasho kanjalo. Kwakunjalo eKorinte, ngoba eKorinte uma ungashuqulile ngempela wawusuka uthumela imessage engeyinhle. Kodwa akusenjalo zonke indawo manje, kwake kwaba njalo kwaZulu. Zonke indawo kwakufanele uhlezi uthwele something, mawungathwele usuku uchuku nje. Kodwa manje akusenjalo. Akhona amadoda angasayinaki indaba yokushuqula, ayawathanda ama-hairstyle, ayawathanda ama-single nama-perm nani nama-afro. Ayathanda nje ukuyibona, awafuni ifihlwe yiduku. Uma indoda isho njalo ke ubani wena ukuphoqelela unkosikazi wenye indoda ukuthi akashuqule? Mayekhululekile kwakhe, umyeni wakhe emthanda ehamba ngeenwele, vele lento yokushuqula yayikhomba ukuthi uthobela umyeni wakhe. Ngiyabona kodwa abanye bazothi hayi uzojwayezisa kabe nabethi abafazi. Ngayilungisa ngenye indlela leyo, hayi ngalamavesi lawa engiwafundile. Wona ayekhuluma ngesimo saseKorinte okwakunesimo esinjalo. Kodwa kungenzeka ukuthi ungaphesha kothukela ngale mhlawumbe ngempela endaweni nje bonke abafazi abaganele bayashuqula, then wena osindisi ungabe phela ihlongandlebe liphuma eceleni, bekunani nje ukuthi uvele ushuqule. Kodwa amabandla, mase ngikhuluma amabandla agcwele emalokishini zonke indawo, mawukuthi nisebenzisela amavesi ukuphoqela abantu besifazana ukuthi bashuqule nenze iphutha. Awasho lokho. Lo mthetho wokushuqula kusumthetho wazo zonke izizwe ngazo zonke izikhathi forever. Kwakudilwa nesimo saseKorinte, ingakho ibizwa laphana kuverse 10 ngokuthi uphawu lweauthority. Ziningi izimpawu zeauthority manje, akusahlezi kuindaba yokushuqula. Mina nje ngiyanelise ukuthi umngami angithobela ngilalele mangikhuluma,
mangithi ashone ngapha mkami ngempela senze njalo angidingi ukuthi aze alontuze iduku kodwa sometimes masiye ekhaya la kunobaba ongizalayo khona yena usayifuna le ndaba yokuthi abone kushuqula uyashuqula ke lapho ngoba phela indlela yokuveza ukuthobeka kwakho lapho ukuthi uthwala ayikho inkingi kodwa futhi uma usemzini wakho awudingi ushuqula mawusebandleni sikhonza nabantu abafana nathi basemalokishini bakuphi then akukho kushuqula asingenza umthetho sengathi uNkulunkulu wayephoqe ukuthi kube njalo ithina sonke. Ngiyafuna ukukuza ukuthi wena uyibona kanjani uthini ngiyabona nje na ama voice notes asekhona khona nabasithintayo laphana kuma WhatsApp so bathatha mawufuna ukushayela ishayelo uyayazi inamba yala ekhaya u086 1010 300 086 10 300 ungashayela ngizwe ukuthi wena uyazi kanjani lento mhlambe kunanombuzo nawo ebandleni leni nenza kanjani umafuna sithumelela ivoice note u073 709 1991 073 709 1991 sizwe ukuthi wena uyazi kanjani lento nanje umlaleli esesithinta asikwamukele moyeni sawubona usebalekile lo ungashela nawe e-studio makuthi uyafuna ukukhuluma nathi usitshele uvo lwakho kule topic akathi esazama ukushala futhi lo mlaleli eke sizwe laba onangebuya ake simthathe uyabaleka futhi incingo zethu engathi zinenkinga qhubani nizame kodwa sogcina silungisile ake sizwe naba abasithumelela ama voice notes ake sibone nje siqale kuphi ake siqale nganangu udadewethu oshayela siphinde simzame lo usemoyeni sikwamukele zame nangu munye usemoyeni sikwamukele sawubona mfundisi yebo mfowethu sikhuluma nobani kuphi ukhuluma noSipho ngicela ukubuza mfundisi Sipho nginganamusa yebo Sipho ngaqhubeka usebalekile uSipho asithembeke kuzogcina kulungile ake samukele nangomlaleli osibhalele ivoice note la sizwe ukuthi bafundisi Nkosi yami bahlobo bakaNkulunkulu nganibingelele egameni leJesu Kristu seNazaretha umxolisi makhaya ukhulumayo eMpumalanga Township yaMastele emafutheni hayi akukho bazalwane esoyilamulela ngakho noma esazohlukanisela ngakho phambi kwaNkulunkulu uthi why singasindiswanga akekho umuntu ongayizwa le message isobala nje ecacile ukuthi impilo ngale kwaJesu Kristu iyize amen ngiyabonga bahlobo sibonge laphana mfowethu ngovo lwakho ake sithathe nangomunye simuze ukuthi yena uthi amen baba ukhoza egameni lika Jesu Kristu ngikhona kulolu hlelo lakho lumnandi kakhulu uma ukhuluma ngomuntu okholwayo ukuthi kumele nashuqule ekhanda lithi lapha kwabaseKorinte 11 evesini lika 13 lithi zibonele nina ngokwenu ukuthi kufanele ukuba wesifazane akhuleke kuNkulunkulu engagubuzele na imvelo uqobo lwayo ayinifundisi ukuthi uma indoda inezinwele ezinde kuyihlazo kuyonana ukuthi uma wesifazane enezinwele ezinde kuludumo na ngokuba uphiwe izinwele zesimbozo kepha umuntu efuna ukuphika inkani ngokwakhe umkhuba onjalo thina mabandla kaNkulunkulu asinawo ithi menze lento ikanjeni ukuthi mhlambe umuntu wesifazane kufanele akhuleke ebandleni engagubuzele ekhanda nendoda akumele ibe nenelwe ezinde inwele ezinde zimayelana nomuntu wesifazane futhi nazo azemboze futhi ngiyazi kanjalo impela ngoba seKorinte 11 evesini lika 13 babukhoze sikhona inqanawo le Catholic kwaXimba haleluya amen amen siyamuzwa lapha umfundisi siyababona abalaleli abalokhu beshela okay ake sizame ukuthatha lo sizwe sikwamukele moyeni sawubona usemoyeni sawubona hayi ayivumi inlokhu nizamile nje
kuzogcina kulungile. Ake sizwe nangu uzakhona ukuthi yena uthini. Sanibona befundisi bami, ngilalele njengokujwayelekile esihlokweni senu sanamhlanje sokushuqula. Hayi, shuqula ngikubona kuronke mina. Kakhulukazi usuthe uqina, usuthe ukukhula, ukushuqula nje ngibona nje kukuhle ngoba kukwenza uhlonipheke nawe. Angikuboni kuyinkinga-ke ukushuqula noma ngabe ulephi ibandla ukushuqula nje angikuboni kuyinkinga. Ikakhulukazi mangabe usukhulile. Ngizolalela-ke emsakazweni, ngiyabonga. Ngiyamuzwa kodwa uyawubalekela umbuzo ukuthi noma kukuhle kodwa kuphoqekelile yini kuyimpoqo ngempela yini ukuthi wonke umuntu akakwenze. Umethi Mngoma ubethena greetings bafundisa ukukhoza ngiyathemba uyaphila wishing umfundisi uNkosi a very speedy recovery impela amen. Umethi siyamfisela nathi ukuthi kube njalo impela. Ake sizwe uthi lo umunye usibhalele lithi izwi owesimame angalinge ashumayele ebandleni kungani beshumayela abanye na. Indaba leyo yangelinye ilanga ake sizama ukuthatha lo ayayivumi namhlanje ake sibone masithi sikwamukele emoyeni sawubona. Hayi bayabaleka abaleli bethu insimi zethu ayivumi. Yebo sawubona ninjani ma? Ngiyaphila ngifuna ngila eMlazi. Emlazi uma ubani? NgingumakaHlosi. Makahloli thina uvo lwakho ma? Olwami uvo ngithi mina ukulalela izwi likaBaba uNkulunkulu. Malithi asithwale. Singathi mhlawumbe sithi ngikholele kushini ngikholwe emakhaya. Asilaleleni ukusho kaNkulunkulu ngiyabonga. Amen. Sibonge ma ngovo lwakho. Usho njalo kumanje banimuzwa silalele izwi malithi asithwale. Ake zama ukuthatha nangulo. Sikwamukele emoyeni sawubona. Usemoyeni sawubona. Naye akafuna ukukhuluma nathi lo mlaleli. Ake sithathe nangomunye. Sikwamukele sawubona. Lutho. Ake sizwe nango sithumelele i-voice note la. Wayendlala mfundisi siyabonga impela knowledge is power. Besiqilazekile ngenxa yokweswela ulwazi. Emtholeni sithole eGroundville eStenga. Sikwamukele emoyeni. Basibalekela abaleli bami. Sikwamukele emoyeni sawubona. Na engathi kukhona okungahambi kahle insimbini zami la. Sikwamukele sawubona. Isikhuluma nobani kuphi? Ukhuluma noNhlangulela eMlazi. Baba eMlazi lithini uvo lwakho? Ngithanda indlela oyihlahlele ngayo uma uthi kuhanjiswane nosikompilo. Lapho ngithande kakhulu ngoba kunamazulu usiko lokushuqula kuwusiko ukuthi umuntu wesifazane kufanele athwale ekhanda. Ngithande kakhulu lapho ngoba before ungihlukanise ngokwe wanqamuka baba. Ozame. Yebo sesiyakuzwa uphinde uqhubeke. Ngithi before ungihlukanise ngokwenkolo kuzoqhamuka uNhlangulela phambi kwakho mina ngiqhamuka phambi kwakho ngizipresenta ezonhlangulela before ungihlukanisa ukuthi uhamba ngalolu siko lenkolo ethisi. So uma ngiqhamuka umuntu esuqulile wesimame ukushuqula kumnika yonhlonipho thizeni ngoba njengoba lisho lithi iyona incwadi ithi umuntu oseganile ungambheki nokumbheka uma umuntu wesilisa ushiye yena. Umbona ngani ke lo muntu ukuthi uganile indlela asipresente ngayo ngokugqoka ukuthi uselesisimo.
Siyakuzwa baba, siyakuzwa. Sibonge kakhulu ngovo lwakho. Yebo. Ezama ukuthatha nangomunye. Sikwamukele moyeni sawubona. Sawubona baba. Yebo ma, sikhuluma nobani kuphi? Khuluma nomama. Mama. Aze yangisiza mina msebenzi nakanthandi ngibheke sanathi akangiboni. Hayibo. Malathi akaboni kimi. Ngiyabonga vele daba lithanda ukuthwala. Okay. Asibonge ke inkosi makuphela kanjalo. Amen. Asithathe nangomlaleli. Sikwamukele moyeni sawubona. Mntakakhoza. Baba ubani lokuphi? Hayi mfowethu hayi. Uyichanile. Kodwa manje abalele kanti baphume eceleni akubaphindile kahle ukuthi la kwakuqondwe esekhorini ngathi sasikhathi lesiyana. Waphinde wachaza ukuthi ke nathi sayi-adopta kancane kodwa ke sayi-adopte sa-adopta kanti sasikhathi saseKhorinti uma siyithola kodwa ukhathi kwakuyaseKhorinti kanti sosikhathi ngakho-ke akufanele sicindezele into yana sasikhathi sayathanda sosikhathi leso sathi usicindezela kodwa kwayayiqondene ngqo lapho ngakho ukuthi i-transformation awuyiphindi kodwa uyiphinde uzingene kahle buchali sesiyicindeze ngento engaqondene nathi eyiqondene kodwa manje kube qhamuka iBhayibheli lesi sicindezela ngayo ibingaqondene nathi ngempela uma ubona nje isikhathi esiningi ingaze beyibaleka kuqala zima manje nabelungu ngoba bekhonza benganqwazi bekhonza bengafuna amabhuku awu sithi awushutha futhi izithi akushuthi thina kuphela ukuthi lezi iqondene nathi ukuthi thina phela songena ezulwini nabona bengathwa thina sithwala sesizothatha no lento babeyiqonda ukuthi lento iyayisho baseKhorinti bangathwala bona sithwala sodwa sesithi ngomnyama sithwala bengathwala belungu ngempela iyayiqondene lapha kodwa uphinde ogcina nginile ngalo ukuthi uzitransformeke kahle mntaka baba uyabona abalaleli lede beyibuyisele emuva esikweni lakaZulu no sayithatha lapha sesithothi iyayiqonda baseKhorinti sayikopisha kwangeyona yethu. Amen vela amen. Sibonge kakhulu. Sibonge kakhulu ngovo lwakhe lapha nobaba. Ingcingo zami ziyaphayiza kakhulu kulungile lokho ninizama nje ugcina ungenile. Bayasizwe mvela sena laba ngathi abasizwe bayasibalekela nje. Sikwamukele moyeni sawubona. Sawubona mfundisi. Baba ubani lokuphi? Ukhuluma noVuyane eKlofu. Baba eKlofu uthini uvo lwakho? Siyabonga ngemfundiso. Owami umbono ngikhona umlalelo oqeda kufona methi leza mfundiso zaziqonde kubantu baseKorinte uzothi omunye kusho ukuthi makuthiwa indoda inhloko wakusho kubantu baseKorinte kanti ngokwazi kwami uma kukhulunywa ngevesi likhuluma umhlaba wonke isifundisa umhlaba wonke manje makuzoba nezinto esizothi hayi kwaqonde kwabaseKorinte that means kuzogcina sesithi hayi lezo ntshumayelo zaseKorinte no izwi likhuluma ngathi sonke umhlaba wonke ilokho engizama ukuveza ngazi noma ngezwakala mfundisi. Ngiyakuzwa mfethu lezwakala uvo lwakho siyabonga. Okay ngiyabonga baba. Ukuyigcizelela le ukuthi isima kanjani i-principle yokuthi indoda inhloko wesifazane akathobe eyomhlaba wonke kodwa ukuthi ivela kanjani ezweni ngezizwe kuyahlukahlukana eKorinte ivela ngokuthwala nokuthi indoda yona ibe nezinwele ezimfishane kumaJuda indoda yayiba nezinwele ezinde uPaul uthi la eKorinte ziyihlazo izinwele ezinde endodeni ngoba ziphambana nesiko mpilo lamaGreki indoda ingathi izenza umuntu wesifazane homosexuality mase isinenwele ezinde kodwa kumaJuda kwakungenjalo soke siyabona i-application ye-principle iyahlukana ngokweindawo sibamba kanjalo ake sithathe nangomlaleli sikwamukele moyeni sawubona. Sawubona kutamnjani. Siyaphila ma ninjani nina ubani kuphi? Ngiyaphila nami okhulumayo uSilazungu la eThekwini khona la eClarendon. Yebo ma. Ya. Ngiyabonga futhi ngalesi sihloko isihloko esimnandi lesi kodwa nje esi-controversial futhi. Ya. Ngizothanda nami ukuvumelana nalo mlalelo ophuma manje okhuluma ngokuthi
nami ngibuka ubungozi angisho ukuthi angimuzwa ubaba ngendlela ayichaza ngayo kodwa ngithanda nami ukungayizwisisi leyo ukuthi okuthile kwakushiwo kwabathile ngoba kunjani angiphikisi kodwa ngiyakuzwa but-ke ngesingami mina ngiyakholelwa ekutheni ngithwale ngiwumuntu wesifazane ongashadile kodwa ngiyakuthanda kakhulu ukuthwala enkonzweni ngoba elinye lamavesi nje elingikhuthazayo ngaphandle kwalawo kade wafunda kunaleli vesi la ngithi Isaiah 6 la Isaiah ma ekhuluma ngokuthi ngokufa kwenkosi uZiya ngambona ngayibona inkosi uthi umechaza ke ukuthi wabona ingilosi zihlobise kanjani uthi ingilosi njoba yayinamaphiko ayisithupha uyachaza ukuthi amabili ayembozile ubuso amabili embozile inyawo ngamabili yandisa so nje ngesingami lokho nje kukodwa kunginika into ethi uma ngisho idalwa eziyingilosi ngoba ingilosi zingcwele siyazi idalwa uNkulunkulu isono azisazi zikwazi ukuthi imboze thina ke singobani ukuthi singaye enkonzweni sigqoke ngokwami ke ngisho ukuthi ngithini ngiyabonga kakhulu sibonga kakhulu ma uvo lwakho yebo linjalo izwi likaNkulunkulu kodwa futhi phela uma umuntu eyikhethela eyithandela ayikho inkinga yayibe khona nje mase sakhela abanye imithetho uNkulunkulu angayakhanga ayibonga emkhathini ujabukhoza lo mina ngicabanga ukuthi indaba yokushuqula isambulo esivela kuNkulunkulu uNkulunkulu ekunikeza umsebenzi okumele uwenze mhlambe njengomkhuleki ebandleni ngiyacabanga ukuthi uyakunika futhi ukuthi ngifuna ungirepresente kanjani ugqoke kanjani ube njani uma uzokhuleka noma uzokhulekela ibandla noma uzokhulekela leso simo sangaleso sikhathi ngiyacabanga ukuthi akuyona into kumele kuze kuphoqeleleke ibandla lonke ukuthi likhuleke unless uNkulunkulu ezikhulumele nalowo muntu ukuthi mina ngifuna ukuthi mawuvela phambi kwabantu uvele ugqoke kanje ushuqulile nasekhanda ngiyabonga khoza ngizwakala semuzumlalela sithathe nangomunye sikwamukele emoyeni sebalekile kasekho ake sizwe nangomunye osithumelayo eyakhe voice note maswathumela ama voice notes siwagcine emafishanyana ake sizama ukuthatha nanglo sikwamukele sawubona sawubona baba ninjani ma ubani kuphi ngwama yebo ma mina baba ngiyavuma ukuthi babe khuluma nabaseKorinte ukuyiphatha kuwena umuntu esifazane kuwena ufuqulile kuwena ungafuqulanga bayayenza imikhuba belibele befuqulile bayaziphatha kabi befuqulile uthole eziphethe kahle engafuqulanga ezihambisana futhi nalomvo wendoda yakhe namasulumane ba ahamba bezamehlo kuphela kusho ukuthi nathi asambe sivezeni umlomo mhlambe kuphela yezwakala kuyiphatha baba ukuwena siyakuzwa mawuzifazane uhlonipheka ngezenzo zakho amen sibonge kakhulu ma uvo lwakho kukwena ukuyiphatha ake sizwe nangomnye umlaleli osithumelele ivoice note yakhe ngiyabingelela abazalwane egameni lika Jesu uzanele ngubane lo wala eHammersdale eMpumalanga Township no baba ngiyayizwa isihloko okhuluma ngaphansi kwaso yosokushuqula kwabantu besifazane ebandleni ukuthi kumele yini noma cha into ithi bazalwane ngiyacabanga ukuthi uPaul la njengoba bosuchazile before ukuthi uPaul wayebhala lencwadi ngenhloso ethize noma ngesidingo esithize sabazalwane abathize bathi la into ithi ayiphoqile
ngoba into isuka kumuntu. Ngoba nami nginombuzo wokuthi uma umuntu wesifazane eme ebandleni washumayela noma wakhuleka engashuqulile bese yadlula emhlabeni lo mzalwane, kusho ukuthi angeke azalingene yini izulu noma bezolingena kodwa angeke azalingene yini ngenxa yokuthi bengashuqulile uma ebandleni engashuqulile noma ukhuleke engagobuzele na. Msimbamba dadwethu lapha ngithe kuba yinde kodwa siyaluza uvo lwakho. Ake zama ukuthatha na sebalekile lo. Sikwamukele sawubona. Ayibonge mfundisi wami. Yebo ma, sikhuluma nobani kuphi? Ngiyaxolisa mhlawumbe sengifone late. Ukhuluma no Mrs Mamela eMaritzburg ekwagijini. Yebo ma. Yebo, mina baba mfundisi ngikholelwa ukuthi izilenkosi uma lifundwa likhuluma nomuntu wonke. Angikholelwa ukuthi izilenkosi lisuke lisho kwabathize. Ngiyangithanda ukuthi kukhona lento engiyengizwe ngabazalwane ukuthi mina ngokwazi kwami uJesu wasifela sonke. Uma ngabe wamukela uJesu umamkela kuwena uqobo lakho. Mhlawumbe ngizothi ukuphuma kancane esihlokweni. Mina ngiyakholwa ngisindisiwe ngamukela uJesu wayinkosi yami nomsindisi wami. Akukho kunye enqoba ngako nje uJesu yena yedwa. Kodwa abazalwane bakamoya ake ngithi mina ngikhonza ebandleni lomthetho. Kodwa ngiye ngizwe ukuthi uma sinabazalwane mhlambe sihamba imikhuleko nje ehlanganisile kunalento yokuthi abazalwane bangaqondi ukuthi mangabe umzalwane uthi usindisiwe kodwa ugqoka kusho ukuthi une-uniform ebandleni lakho ngathi kuphelele kahle. Cha, lento ayikho ngeengubo kodwa lento kaJesu ikumuntu futhi ayikho ebandleni. Ngoba even ngisho emabandleni lawa abazibiza ngokuthi amabandla kamoya uyamthola ukuthi umzalwane athi usindisiwe kodwa mawusuthi ubheka ukuhamba kwakhe akufani naloko akushoyo. uJesu uyamkelwa bese ngokuqonda kwamangabe wamkela uJesu mase umntana kaNkuluNkulu uyawudinga umoya engcwele ozokulalela ozokulawula endleleni. So kanjalo ngiyakuzwa baba umfundisi ngangilalele nangaleli yasonto ngikhuluma even nangamabhluko naze ngakhuluma ukuthi khona amabhluko akhelwa abantu besifazane kukhona amabhluko akhelwa abantu besilisa kodwa uyabo le yamoya engcwele uyena okulawulayo. Even ngisho ngathiwa umamukele uJesu ugqoka amabhluko kodwa uma usunomoya engcwele uyena okugayida endleleni uyatshela ukuthi lokho kufanele ukwenze noma cha adinga ukuthi uzutshele umuntu. Udinga ukuthi wena umlalele umoya engcwele kanjalo nokunwaza uyazwela uma ngabe uzothandaza ungasifakile isimbozo ekhanda ukuthi aphelele. Uma umama nje ukunika isizotha yes uma umama uthola isizotha so ukuthi nje unwazile ekhanda yes ngoba manje sikhonza nomama abakwenza konke. Amen. Simbamba ma sebonga kakhulu ngovo lakho ma. Nali la verse leliyana uDeuteronomy ukhuluma ngamabhlukwe. uDeuteronomy 25 verse 5 uthi owesifazane akanakugqoka izinto zabesilisa nowesilisa angayigqoki ingubo yowesifazane ngokuba yilona lowo owenza lokho uyisinengiso kusimakade uNkulunkulu wakho. Uyakhumbula ukuthi babegqoka ingubo ezinjani ngalesikhathi kubhalwe le verse uMose libhala. Uyakhumbula ukuthi amadoda ayeshaya imjiva. Ngisho abapriest imbalo uNkulunkulu wayebadizanele imjiva engathi ingubo. Mina wabona nje ingubo zokulala zabantu besifazane ezehlayo kahle ishone lapha phansi. Ayigqoka kanjalo. Lalingakabi khona ibhlukwe. Mkangako kaIsrael kwakuyinto engajwayelekile neze. So ke akukhulunywa ngebhlukwe, kukhulunywa ngeingubo zabantu besifazane la kuDeuteronomy 22 verse 5. uNkulunkulu ukhuluma nalento yokuthi indoda ingayigqoki into yomuntu wesifazane nowesifazane angayigqoki into yomuntu wesilisa ngoba yayikhona kulelizwe ababeya kulona laseKhanana lento yokuphambanisa ubulili yehomosexuality enyanyekayo enkosini. Akayifuni ke uNkulunkulu indaba ye-cross dressing, indoda egqokiswa komuntu wesifazane nomuntu wesifazane egqokiswa kwendoda. Kodwa leli verse alikhulumi ngezinto zabantu besifazane mhlawumbe into njengebhlukwe nje eligqokwa abantu besifazane elenzelwe bona.
noma into engaba umjiva injengengubo kodwa eyamadoda lapha nje eScotland bagqoka lezi ikete eziyikotshi ziqokwa amadoda futhi ayithintwa abantu besifazane kuma Arabu bagqoka imjiva laphayana so ke akukhulunywa again lento icultural ngokuthi lapho ngakini abesifazane babanjani ibanjalo mawesifazane amadoda abanjani ibanjalo mawindoda okubalekile ukungaphambanisa ubulili ama symbols ayahlukahluka ngokwama culture ngokuhlukana kwawo okubalekile ukuthi siwalandele lama culture thina uNkulunkulu asuke sibeke kuona ake sizwe nangomlaleli ukuthi yena uthini ngathi ayishayi khona le yakhe ivoice note ake sizwe abanye abalaleli abasithumelele ngiyafisa ukwadlala manje kodwa nje mayu 3 minutes over 3 minutes ngeke kulunga impela ukuba uyaflile bese usizakala kodwa nangomunye sibhalela ethi amen imfundisi emkhathini egameni lika Jesu Kristu uNkulunkulu owadala konke uzolulama umfundisi uNkosi bengicela ukuthola lesi sifundiso sanamhlanje wangenzela umfundisi uNkosi last week travel safe on your way back home Xolisi Makhaya eMpumalanga Township eHammersdale soyenza ke indlela Makhaya ukuthi usithole lesi sifundiso ziyatholakala basirekhodela oma mhlongo laphana eintanjeni bese siyakwazi ukunikeza nangomunye ethi amen bafundisi bam mina enkonzweni yethu asithwale ekhanda hawu ngisho izalukazi imbala sihamba ngalelizwe lithi inwele ziyisembozo amen enji shobete emolweni ngiyakuzwa mina wona enji ngikuzwa ngedwa enji kuyathumela nevoice note enye sesiyodlala ngelinye ilanga omunye uthi ngiyabingela mfundisi manje ebandleni elithi owesilisa akangagundi ikhanda ngabe abenzi kahle uyabuza cha njengoba sisho ukuthi ukube kuthiwa owesilisa oneinwele ezinde kuyichilo then ingabe abenzi kahle if benze njalo kodwa mawukuthi ayikho inkinga nje ngoba akhona amadoda anama afro awaqinqa angazi ifundiswa kakhulu azijwayele ukuba nenwele enkulu angazi kanjani mhlawumbe konke ethola lapha eNyuvesi kodwa ke ningabaphoqa abantu kumbi mase kushiwo ibandla ngoba lamavesi ayamkhulula umuntu ukuthi enze njengokwesiko impilo lakhe nami ke ngowala eKZN ngiyazi ukuthi alikho isiko impilo lethi indoda ayibe nembungculo bakhona banembungculo bakhona banenwela nabanye bethu siphoqwa nje isimo sempandla ukuthi igcine inwele uyishaye phansi kodwa bakhona futhi abanenwele zabo ayikho inkinga kodwa nami ngamangala mase ngiyifica irelaxiwe zizinhle something shaya amanzi leyo ngeke izilunge baningi abalaleli ngizama ukubuka la ukuthi uma singayidlala ngevoice note yakho siyolalela emoyeni sikwazi ukubuela kuwena sikuphendula ukuthi uma kudingakala impendulo siyokwenza njalo ngibonge kakhulu ngesikhathi sakho sesiphele sami la siyanibona lapha na Facebook wonke lawo ma comment siyawabona oThabani Mbatha yamkela Ntunzi Khayelihle Mthimkhulu Sabelo Sibisi siyanibona Khethiwe Mzimela Zandile Sithole Mekilans siyanibona siyabonga kakhulu ngesupport yenu nokulalela izwi likaNkuluNkulu asilenzeni ke siliphileni simfisela ukululama okushesha mfundisi uNkosi ngiyabona ama comments enu sengathi ngaba njalo impela sibonge kakhulu inkosi